uthi phatha ngishinodo angeke sabuya la inkinga yami ngabuyi la ngishiya umuntu owaziyo ekhaya ya ngoba uma nithi khona ngithatha angeke ngithatha nilani zowazi ekhaya oh Nkosi yami Thomas into yokufaka ezulwini akusukwazi ukuthi ubonile ngamehlo akhe enyama ukhona umuntu owazi ekhaya nowazi la uzokwazi kanjani Thomas wazi ekhaya mamela Thomas uma kade ngifika mina uzokwehla yena Sonke namashow amaningi khayini Thomas bani wami neshow ukuthi uyazi ekhaya ngoba umuntu obengimazi uthumela omunye owaziwe lo bengimazi futhi manje lo ufana nalo bekadala wadela ubukhosi uJesu nomoya uJesu efika wehlo sineshow lapho siyakhona kulmile kumahlala hawu Stefano wafa angasebenzanga ngashumayezanga ushumayela abantu sokuyofa akazi uthandazela umuntu Stefano aphile kodwa Stefano inkinga yakhe yedwa phakathi kwemimoya yamaFarisi waba nowakhe mnandi le phela usebenza sowunalo moya awuqala usebenzela umoya Emma, siyamkhulekela. Khoshi, siyamkhulekela.